Lana ngifuna ukuthi ngizoconfessa kuwena ukuthi kukona konke lokhu okade ukwenza kumina. Bekungekho mnandi, bekushaya enhliziyweni, ungibukanisile nabantu, wakwenza konke okwenzile. Nami ngaze ngathatha isinqumo sokuthi ngiye enyangeni ngiyokukhiya. Njengoba unale nkinga onayo sengizwile vele ukuthi indaba yakho ihamba kanjani. Bangitshelile abangani bakho ukuthi usuhambe wahamba. Angizwanga mfethu. Usho ukuthi le nkinga engaka engibhekene nayo uwena wonke ongifake kuyona uma ingane yami. Yebo, yimina engikufakile kuyona. Madoda. Uyangazi ukuthi sengikhokhe kangakanani ngizama ukulungisa le nkinga engibhekene nayo kanti wena ongenze yona. Awukakhokhi ngoba kusafanele uyokhokha ekhaya ama-damage owawenza lapha ekhaya. Kungakanani owakwenza ekhaya waqeda washiya kanjalo. Mfethu uyazizwa ukuthi uthini yazi ukuthi wena ungibulele mina umuzi wami. Mina ngikhona ukwenza lutho kodwa manje wena uyazizwa kahle kahle ukuthi uthini kumina. Ukuze ukwazi ukuthola ukusizakala wena fanele wenze lezi zinto kufanele uzenze uhambe uyokhokha ekhaya yonke into kusukela ekuqaleni uyayazi wena eyami nawe into ukuthi isukaphi ngoba phela mina ngaqala ukuthandana ngawe. Lonke iqiniso wena olaziyo kahle. So nje wena yonke into yakhilele kumina wena ufuna uhambe uyokhokha ekhaya and then mina ngizokwazi ukuthi ngikusize lapho. Futhi ngezinye indlela uyangibhekmela ukuthi mina ngikhokhe kini ukuze wena uzolungisa le nkingo yenze kumina. Yazi ukuthi ngingakubopha. Wena hamba uyokhokha ekhaya. Uyazi na ukuthi mina ngingakisa ngisho emaphoyiseni ngenxa yale nto yenze kumina ngoba mina ungibimazile sengikhokha imali eningi kakhulu ngizama ukulungisa le nkinga. Angazi-ke kodwa kusala iqiniso wena ulazi kahle ukuthi ikona kuphi kufanele ukwenze. Ukhokhile right ngiyavuma kodwa awukakhokhi kusafanele uhambe uyohlawula ekhaya wenze zonke izinto zakhona. Khona uthini ngakho? Usaqhubeka nalezi impiko zakho ozenzayo. Angikaze nganqaba ukukhokhela, angikaze nganqaba ukulungisa izinto phakathi kwethu. Kodwa bengingalindele ukuthi wena ubusungangilimaza kangaka mfethu. Ngithembe kangaka. Wena okwakho ukulimaza ongilimaze kona kungakanani ubona okwakho kukhulu kunokwami. But yonke inkinga yethu mina nawe besikwazi ukuyixoxisana nithi nawe. Yabona angazi ngizothini kuwena. Angazi. Hayi vele kufanele ukwenze kodwa mina ngizokutshela. Yabo nje ubungazi uzothini wena hamba uyokhokha ekhaya, hamba uyohlawula ekhaya. Ungibukanisile wona nabantu wathatha ubuntombi bami wenza zonke izinto wangizalisa ingane wangakhokha lutho. Ekugcineni uhamba ngalendlela yakho uhamba ngayo ufuna lo ngikulandela ngazi ukuthi manje mina yami impilo ayiphelele mangabe nginawe. Impilo ikhona ngaphandle kuphela wena yenza lokho kufanele ukwenze. Konzima ukuba indoda emhlabeni. Abantu buyitshela ukuthi uyabathanda kanti bona bakulimazayo. Hayi kulula ngoba kulula nokwenza noma yini ngoba uzitshela usebenzisa igama lokuthi wena uyindoda angithi. Mfethu ngiyacela ususe le nkinga ongifaka kuyona. Ngizozenza zonke izinto oyifisayo. Ikona-ke nami engikufisayo lokhu ukuthi uzenze lezi zinto engizifisayo ukuze ngikwazi ukukhipha kulolu dweshu ngoba akukho la uzosizakala khona usizo lwakho lula kumina. Lungile ngiyakuzwa. Yebo. Yazi yanzima into oyenziwe. Uthini ngengane yami uyitshela ukuthi umthakathi. Incane kabi yangani ukuthi ngingayiconfuse ingqondo ngiyitshele ngendaba yababuwayo okanje. So uyavuma ukuthi vele wena umthakathi. Uma ubona kanjalo wena ukuthi kuwubuthakathi ku-right ngoba besingekho indlela ebengizokwenza ngayo nami ngendlela ongihlukumeze ngayo. Sasa lokho kusayo. Ngizovuka nabakithi omalume bazoza kimi. Kulungile. Ukulungisa le nkinga. Kulungile kuyobonga mina uma kungaba njalo.